Hi there, Sangbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngiyaxolisa iflu iyona le enza ukuthi ngingabi khona neindaba zabantu ngiyibamba ngale kuTikTok. Hayibo, we guys nangizo add ngiyangena manje indabeni zabantu ngibonile ukuthi yabo lento yami ukuthi ngizama ukuthi ngimacho angikho macho. Hayibo, indaba ivuka ngale sizoza endabeni zabantu eziningi. Ake singene kulena ke Gogo Skhotheni, also abantu abaphawulayo abanokuphambana ke nento engiyishoyo, mhlambe bazama ukubeka umbono ohlukile, ngicabanga kanjalo. Kodwa ke guys, yazi into enye ebuye ibe yinhle ukuthi before uphawula lalela noma u5 minutes, uma ivideo mhlambe eyi10 minutes, kodwa phela manje sengiyanilawula ke, zama kodwa ukulalela qala mase uyaphawula. Ngithole lana othi she didn't mention names kule ndaba le yokuthwala. Angithi ngikhulumile ngayo ngendlela engiyibone ngayo, ngachaza ke ngabeka izinto eziwu3 ukuthi uma uzokhuluma ngento mhlambe engizothi ijulile kanjena, uphinde futhi uzivezele izibonelo, at least kuveza ukuthi wena ukwenzile, uthwele ngokwakho noma wawuthwele. Number 2, ungakubeka ukuthi into ofundisiwe yona lena, mhlambe ufundisiwe kule journey le yobungoma nokuthwasa kanjalo. Number 3, uma kuzoba ukuthi indaba oxoxelwe yona wase nalokuxoxelayo wakutshela ukuthi ke abanakho noma banalezi zinto ubabona ngalokho, uyabo, i-experience yakho ngesizathu sokuthi wakwenza, uphuma khona, ukwenzile, uyakwazi ukwenza. Number 2, ufundisiwe ngakho, ushuthi ngesikhathi ungena kwi-training ezinye izinto enifundisiwe zona lezi as isangoma. Number 3, if kuyizindaba oxoxele zona, because kwamina ziningi izinto engazisho la ngithi lezi sasixoxelwa zona, kube ukuthi kuthiwe abantu abathele abenza ukuthi nokuthi. Ngaze nganenzela isibonelo ngobaba lo wangasekhaya owayengagezi kodwa usomabhizinisi nje, onamabhizinisi ayehlakaniphile, kuwukuthi ke ukudlula kwakhe emhlabeni iy'ngane zakhe zibe zincane, mhlawumbe ngokwami ukubheka bezinga-understand ukuthi ibhizinisi lenziwa kanjani. Abantu ke baba nokuthi hawu besingakaze nje sibe nomuntu ongagezi la endaweni, kuwuye yedwa aphinde abe namabhizinisi. Yes guys, indaba yalo baba iyangihlekisa, ngicela ukuyishiya ngoba ngizoloba ungihleka la mase abanye bayadinga. So uyafika ke udadewethu noma ubhuti, malume noma ubani obeka le comment ukuthi she didn't mention names. Lona omunye uthi ubesinikeza examples, hayi ukuthi akashongo kanjalo o akusikho lokhu akushilo ephawula kwivideo yami. Wayinike sithando, lalela ungilalelisise lapho khona. Makuzokwenzeka silalele i-radio, kungaba Ukhozi, Metro FM, maningi ama-radio stations. Ikhona i-topic abazokhuluma ngayo ngaleso sikhathi, silalele nawe i-hour elilodwa. Lento abazoyikhuluma kulelo hour wena uzoba nendlela oyibamba ngayo, nami ngibe nendlela engibamba ngayo. Into engiyaziyo, i-example ifika after kunento obukade uyikhuluma yangaba clear, ukuze ke omunye umuntu abe ne-clear picture ukuthi wena uthini. Uqala lapho ke eze nama-examples. For isibonelo ke manje, for example, uma ngizokhuluma ngobaba umongameli, siyamazi sonke ubaba umongameli, siyayazi iposition yakhe, siyawazi amagalelo akhe. Kube nodaba olubucayi mhlampe nami ngikuzwile sengizokhuluma ngomongameli, angeke ngigagule igama lakhe, kodwa ngizokunikeza mhlampe i-list yezinto eziwu10. Mangifika ku number 5 or number 4 ushesha ukubamba, kuyobe sekukhanyela ukuthi umongameli le ngikhulumana ngaye. Yilapho ke sesibambe khona ukuthi ngesikhathi enza lama examples ebala izinto azibalayo, sesiyazi ukuthi ukhuluma ngobani. Besingekho isidingo sokuthi aze aphume namagama, because amagama la eSouth Africa akufaka enkantolo. Sibonile uQueen B lana, kukhona umfana angicabanga ukuthi uyi-YouTuber, because angimazi kahle, angwazi ama2K, ngiyaxolisa, wakhuluma ngaye
wathatha iy'nyathelo kwaba ukuthi kukhona imali kuzofanele ukuthi ayikhokhe. Sibonile usisi obhalayo lapha iy'ncwadi naye ebhalayo ngezinye izinto ey'cishe y'fane ngokuthwala, but years back wakhuluma ngomunye umndeni ngenye ifamily enkulu, bamfakile enkantolo ngobani? Yena wayewavezile amagama, akakazi efihla ukuthi laba akhuluma ngabo obani. Kube ukuthi-ke abantu they will figure out lana ushilo ukuthi examples babonakala ngalaba ngalokhu nalokhu. Buka umuntu mayethi buka usuke ethi bheka, ngeke utshela ukuthi buka wena mase uyacimeza. Makuthiwa buka musa come on guys, ningangibhuri please, ningangibhuri. Nayo number 2, sengicabanga ukuthi lo muntu lo ophatheke kabi noma odiniwe guys, kodwa phela ke mani ngenixoxele, niyakhumbula angazi kodwa phela ukuthi e-primary nase-high school ezikoleni zeni yayenziwa yini lento. Kwakufike kube esikoleni sethu kwakune-debating debate team. Kube khona u-A no-B no-C, ama-group ahlukene lawo. U-A no-B ilaba abanikeze i-topic abazokhuluma ngayo bephikisana. U-C yilona ozofaka, yilaba abafaka imibuzo ku-group A naku-group B ukuze befuna ukuzwa kahle ama-points alaba. Mina ngihlezi-ke ngi-group C because angazi ukuthi into uthi nansi manje ngiyiprocesse manje mase ufuna impendulo manje kufanele ngizwe lento. Mangizwa ngiyayizwa, mangayizwa angizwa. Ngisamile futhi entweni engisho ukuthi okubi ukuthi naye uwumama. Maye umama ezokhuluma kanje kanti naye unazo izimo abantu abangayithatha bethi iwona ama-examples lawo besho kuwe ngoba izimo ezibonakalayo, naye uyi-public figure, naye uyaziwa, ezinye izinto oyingxenye yempilo yakhe iyaziwa. Lapha-ke futhi ukugcizelela kulona-ko othi she didn't mention names, hlampe wena mawucabange the well-known polygamist, uyazi ukuthi sikhuluma ngobani u-confused sithando sami? Mentor wazisho, wathi uyi-mentor, ugobela, uyisangoma, usomabhizinisi, manje une-podcast, manje u-DJ. Uma phela sededela amagama abantu uzoyiphuca yonke lento ngoba waphatha amagama abantu uzobohla wenyuka enkantolo. Kunabantu aba-afford abameli abazosho ukuthi nayo incwadi ephuma kumeli wami ngokuthi uthe wathi. Iseleke nje leya video injengoba ngiyishiye ikanje, akukho engifuna ukukulungisa kuyona ngoba vele yinto ebengifuna ukisho ukuthi okubi ukungaveza ukuthi ngakwenza ngine-experience, ngiphumile khona, so nami mangikwenza yilokho enganikezwa khona, yisona sizathu senza ukuthi abantu ngibabona ngalokho abakwenzile because nginayo le experience. Yabo lo baba lo yangasekhaya osewashona owadlula emhlabeni, uphefumulo wakho lale ngokuthula, akekho ungawuhlanganisa umphakathi ubabuza ukuthi ubani inyanga yakhe wathwalisa obani, akekho. Into abazokutshela yona wayengagezi kodwa enamabhizinisi. Manje kukuphi la ukuthiwa khona ngoba engageza kazi ukuba nawo amabhizinisi? Khona ebuncaneni bazi ngani ukuthi wayevele kuthanda ukugeza noma engakuthanda, akekho wazi. Kodwa mawungabuza nje emphakathini uthi ubani inyanga yakhe, akekho yazi. Sesidlulile-ke indaba kagogo and bengishilo ukuthi ipart engiyibonile ku-social media ngesizathu futhi sokuthi abantu bebevele beqagela igama beqagela amagama ukuthi ukhuluma ngobani. Kufana nalento yokuthi bahamba ngeenyawo abanye. Yabo i-KZN kunaleli sonto elikhulu. Leli sonto elikhulu abanye abantu abazi ukuthi kukhona izifundiswa laphana, kukhona osomabhizinisi. Bangavele bethi hawu phela la sonto bahamba ngeenyawo, bayagibela, banezindlu, okusho ukuthi yibo bethi hayi isicathulo ke siyangena siyalingana. Kanti iphutha lelo sinazo izihlobo lapha kulela sonto. Angifuni ukugagula ngoba nami angiqondi ukuxabanisa la.
bafundile, banamabhizinisi, bayangena kuzona zonke indawo ongena kuzona ngoba i-office obakulona kuba ukuthi uyaqualify, unawo u-connection nemali futhi kuba nokuthi wazana nabantu abakuphi abazokutakula ngaluphi uhlobo. Sifike-ke thina ngoba asifikile kwi-level yabo sesizothi hawu lona ngathi nje ey'hambela ngey'nyawo ephinde futhi yabona enze ukuthi nokuthi uyi-afford-a kanjani zonke lezi zinto. Usuke wahlala yini naye wabuza ukuthi imuphi umsebenzi awenzayo, wase wayibhekela ukuthi kuholwa malini, yiliphi ibhizinisi alenzayo, kuholwa malini ayenzayo cha, wena ubuka umuntu wamjaja isiqu sakhe wathi oh cha ngeke ka-afford izinto ey'ningi kangaka yena, kanti amandla akho nokuzingabaza kwakho kwenza ungabaza nabanye abantu. Sesiphumile-ke and bengasikho ukuthi khona abantu engibadifendayo, mina bengithi into embi mawuzoba umzali nawe masukhuluma izinto ezibuhlungu kanti abantu sebengathatha nawe eyakhe i-experience or izimo abazibona kuwena bethi nawe uthwele. Njengoba ngasho nje ngathi mina ukuba nqunu laphaya kwi-TV, mina ngathi hey moja love uyasazi ukuthi siwodlamini sibaningi kangakanani ukuthi-ke mawuzoganga ngoba phela ngangithi hayibo nangu umoja love eganga. Kuthe sengilalela-ke i-interview wathi hhayi i-idea yazo yezinye izinto azenze ezingalona iqiniso kwi-show kwakuyena ngoba wayefuna ukuthi ibe nama-views. Siphumile-ke akuxatshwana, le video uyayizwa noma awuyizwa, hayi guys ngiyaxolisa-ke nami ngibuye ngibe yonke indawo kodwa bengizokuchaza ukuthi akakwazi ukuthi usomabhizinisi amenshine amagama kodwa ngesikhathi ebeka examples ila sesithola khona amagama abantu. Wena mawungakufuni-ke lokho sorry, bye. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi, bye bye.